Diye mntwana wentombazane nakhe bengifisa ukwazi. Wena unakho konke noma ungenalutho ungazi ngabazi. Unjengebhasi eligcwele ungafika noma ikuphi la ufisa ukuya khona. Wena udalela ukunyuka imiqansi nokujika amakhona. Njengomshayeli waleli bhasi ke kukuwena ukuthi ugibeza bani kulona. Ngoba ngendlela eligcwele ngayo kumele kube khona okwehlisayo makukhona umgibezayo. Estopini sokuqala kuzokwehla ama-marks esikoleni uma ugibeza umjolo. Bese estopini esilandelayo kuzokwehla iphenti makugibela umfana. Kanti ke estopini esilandelayo kuzokwehla isithunzi uma usubagibeza bebaningi. Bese estopini esilandelayo kwehla umzimba ngenxa yokugibeza abagulayo. Kanti ke estopini sokugcina kuzokwehla ibhokisi bese inhlabathi kubiyona egibelayo. Okumangazayo ukuthi ibhasi malifa abagibeli balo bayadilika bese belindele ilandelayo. Ingozi lendlela oyihambayo. So hlisa ispeed ngoba mangenjalo kuzokwehla ama-marks, kwehla iphenti, kwehla isithunzi, kwehla umzimba bese kwehla ibhokisi. Ubuda kuphangwa. Hello everyone, welcome back to Sanela Show and thank you so much guys for tuning in. Angena engenile ke amazwi enduduzo emndenini nakubona bonke nje ke abalandeli bakaScelo uMpungose beyimbongi usonkondlo ongumfowabo wegazi kaSiyabonga Mpungose odume kakhulu uSiyabonga Mpungose. Umfowabo ke udlule emhlabeni after ke ingozi enyantisa igazi ekuthiwa ke yenzeke ku N3 ngase Pietermaritzburg eya emsebenzini. uSiyabonga Mpungose ongumfowabo ube kanje waseke eveza nemoto ke abehamba ngayo nokubika ukuthi ke ubehamba yedwa njengoba ke ebeya emsebenzini. uScelo Mpungose uvelelwe ingozi ngezikhathi za 8:20 am ku N3 ngase Liberty Midlands Mall. Imoto bathi ke ishelelelile kwazisa umgwaqo ubumanzi ihluleka noma wahluleka kuyilawula yaphaphalaza yagudla unqenqema. Abosizo liphuthumayo namaphoyisa bazamile konke kusemandleni ukusindisa impilo yakhe kodwa kwanqaba khona wadlula ke emhlabeni eqeda ukufika esibhedlela. Emotweni ubehamba yedwa kwazise ke ubeya emsebenzini malana nemininingwane eminye yokumfihla sizonazisa maduze kusho ke uSiyabonga Mpungose waseke eveza imoto ke abehamba ngayo nobonile nje ukuthi ingozi yakhona impela ibinyantisa igazi futhi bekuyingozi yakhe yedwa ngoba azikho ezinye imoto ezikhona laphana kodwa imoto nje yakhe kuphela. Bakithi uNkulunkulu uneindlela zakhe. Uyakuyenzeka ukuthi uthola ukuthi umuntu ube kwi-accident and i-situation ibe critical kakhulu kodwa asinde. So singembeka icala uNkulunkulu uneinhlelo zakhe nathi siyahlela naye uyahlela ngendlela yakhe. Impilo imfishane sivuka sihambe singazi noma buya yini emndenini izihlobo abangana abalandeli kanye nezimbongi zonke abesebenzisana nazo akwehlanga olungihliyo. uThixo yena ozokwazi ukuthi ke anidlulise kukhona konke lobuhlungu enibuzwayo sithi nje du. That bring us to the end of this video. Let's continue sibeke umndeni kaScelo emkhulekweni yethu. Bye.